ubuphelele media.
Dame potiri, dame săpă, dame ciucea, dame scur, mă pice păiețe, ce mă dați așa mă spada.
Sicela ubaba Macele ezovulela ngomkhuleko. Abazali abakhona balaba bantwana siyabonga abazali siyabonga abazali lolu suku olukhulu kangaka angisezukwanda kakhulu ngoba lesikhathi asikho ngiyazazi izinto zala esontweni zilimited kuqaleke ngibonile nje ngiphithizela ngabona hayi umcimbi unjalo kodwa-ke before sikhuleke nje ngizodlula emazwini nje-ke atholakala umprofethi Isaya 42 sithinta nje uvesi u-5, 6 no-7 okunye sekubuye kube mkhomelo nje wabazali izwi lifundeka kanje asilaleleni-ke izwi lifundeka kanje usho kanje uJehova verse 5 usho kanje uJehova uNkulunkulu owadala izulu waleneka nowalendlala umhlaba nokuvela kuwo nowanika abantu abakuwo umphefumulo nomoya kwabahamba kuwo uthi mina Jehova ngikubizile ngokulunga ngiyakubamba isandla sakho ngikugcine ngikubeke ube isivumelwano sabantu nokukhanya kwabezizwe ukuze uvule amehlo ezinkunkuthe ukhiphe iziboshwa nabahleli ebumnyameni etilongweni bese gcina ngokuthi-ke verse 8 nginguJehova yilo igama lami angikunika omunye inkazimulo yami nezithombe ezibaziyo udumo lwami. Amen. Umkomelo-ke ebengithe ngizonika wona abazali Izaga incwadi yokuhlakanipha Izaga 22 verse 6 uthi khulisani labantwana, khulisani labantwana bazali sinesibopho yize nami sengumkhulu sengaqeda-ke mina ukudlula kodwa nabazukulu okumele ngibakhulise kanye nani labantwana ngendlela abazoba yiyo kusasa, ngendlela okufanele bakhulise ngayo ufuna nibakhulise ngendlela abazoba njani, abazoba yiyo kusasa, behambe ngokuhlonipha ezweni, bekhule befane nani, behambe ngokuhlonipha ezweni, behlonipha umhlaba, bexwaye okubi kulo mhlaba. Kuningi nokubi phela lawa nama-drugs abekiwe namhlanje, idakamizwa ibekiwe, kodwa sifisa uNkulunkulu emuhle ukuthi engathi kubo uma ucabange ukuthi beye ngalapho emhlambini ezenzweni zababi bona bexwaye, uNkulunkulu ebasize bexwaye. Futhi-ke bazali ngithanda ukushiya umphako wokuthi uma sihambe kahle phambi kwalabantwana nabo bazohambe enyathelweni zenu singabantwana. Umphako wothisha uthi uNkulunkulu wawusibekela lo mhlaba wawazi wawubeka
wafaka umoya kithi thina nina bothisha nabazali ngokunjalo. Kahle kahle nje uNkulunkulu uchaza ukuthi ezwini lakhe uma ubheka uGenesis wambumba umuntu wamakha wamenza inseku yakhe wamphefumulela wayeseba yinto okufanele iphile ngokwentando kaNkulunkulu. Generation after generation siphile ngokwentando yakhe. Hayi ke ngokumhlaba kunjena sibuye sisenzele okwethu. Kodwa ngokwentando kaNkulunkulu kwakudala waba inseku yakhe wena uNkulunkulu kodwa. Okufanele bazali sinesibopho sokuthi labantwana abakhuliswe sibopho lesi sinikezwa uNkulunkulu. Hayi ngonqele lokhulumayo ngekuzwi kaNkulunkulu kodwa isibopho sikaNkulunkulu bazali bothisha kuhle nikwenzayo phezu kwalabantwana ngendlela bekhule ngendlela abazoba yiyo kusasa. Uthi noma usuhlangana naye edolobheni uzikhanya ngayo ukuthi lokhu ngakukhulisa kokuncane. Mntana ngisungaka namhlanje. Nawe mzali usikhanya akuve kumnandi ukuyikhanya ngengane yakho usiyibona isilapha ku-duty nakuphi ukhumbula u-reverse ubuyele back ukhumbula ukuthi kodwa ngamqala nomuntu engakanani umkhulile. Kuyisipho sikaNkulunkulu simlondoloze asikhuleke. Siyabonga kakhulu baba ngokhuleko. Besacela samukele umesisithethwayo ozonamukela ukukhethekileyo. Ma'am. Siyabonga baba, mangibona labo sisi bami ngizizwa ngisiduda ngibingelela osingaye ayeba ngani ayeye ayeba ngani ayeye ngiyabingelela kubo bonke abavakashele namhlanje badela indlela zabo kade benazo bazosibona kusisi banqanana sikhamuthi asiyaphumelela fresh kodwa siyathemba njengoba igama lethu liyasho ukuthi siyaphumelela hayi sesiphumelele ngempela mangibona labo sisi libingelele ngicela ukwethula izihambeli zethu ngokukhethekile NP uMrs NP uMisi Mkhwanazi
Dladla. Ngibonge sisi Nomzulu. Siyabonga kakhulu kuzoba ubaba. Ngibingelele nabazali, siyabonga kakhulu. Nizovakashela ngosangale imisebenzi yenu ngakhetha ukuthi nizosibona lana, siyabonga kakhulu. Sicela ukuthi nizizwe nisekhaya mase seningene ngaphakathi, siyabonga kakhulu. Yes, bese sacela uMiss Mbuyazi. Sicela uMiss Mbuyazi ayazokukhombisa nje bazali ukuthi sibhizi kangakanani ngabe saphumelela crash asidlala. Sisacela njengamanje sizokhombisa ukuthi abantwana benu sibapheni umphako waka-Grade R njengoba nje bengama-graduates namhlanje. Sizocela benikhombise ukuthi sitshale yiphi inhlamvu ngabe izoqhuma yini phambili ithele ithelo. Sizocela ngenxa yesikhathi sizocela umloli ezosholo umayiboni. These are my senses. I hear. I see. I smell. I taste. I touch. I am here to represent county 2, 3, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
transport. Ibhayisikili, ibhanoyi, istimela, umkhumbi, my boat, umzimba wami, azamehlo, nose, mouth, Espositolola. Hallelujah, I'm going to share my body. Simsheleni izandla. They are 7 days in the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. izinyoni ezenzini yathi enye yathi enye indodana esibhamu yathi enye yathi enye asesabithina saqhusha isipha zabaleka izinyoni zayoshona zathi sinkama orintshi siwanika uthisha simgasele siwabeke phansi bese phenduka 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 phenduka
surname? How old are you? Where do you live? Are you born again? What do you want when you grow up? When you grow up? What's the name of your principal? What's the name of your class teacher? What's the name of your school? Oh, Chinese. Morning. How are you? What is your name? What is your surname? Are you a boy or a girl? How old are you? How old are you? Where did you live? What is the name of your school? What do you want to be when you grow up? Simshaleni izandla. Morning, Londi. How are you? What is your name? What is your surname? Are you a boy or a girl? Where did you live? What is the name of your school? What do you want to be when you grow up? Who is your principal? Who is your class teacher? Msheleni izandla. Morning, Bobby. What is your name? What is your surname? How old are you? How old are you? Where did you live? What is the name of your school? What do you want to be when you grow up? Who's your principal? Who's your class teacher? Simsheleni izandla. Good morning, how are you? What is your name? What is your surname? Where did you live? What is the name of your school? What do you want to be when you grow up? What is the name of your principal? What is the name of your teacher? Simsheleni izandla. Good morning, Minati. How are you? What is your name? What is your surname? Are you a boy or a girl? How old are you? Where did you live? What is the name of your school? What do you want to be when you grow up? What is your principal? Who's your class teacher?
Simsheleni izandla. Good morning. How are you? What is your name? What is your surname? Are you a boy or a girl? How old are you? How old are you? What is the name of your school? What do you want to be when you grow up? What is the name of your principal? And who is your class teacher? Simsheleni izandla. Good morning. How are you? What is your name? What is your surname? Are you a girl or boy? How old are you? Where did you live? What do you want to be when you grow up? Who's your principal? Who's your class teacher? Simsheleni izandla. Ayeye bangana ayeye. Ayeye phumelela ayeye. Ya kusilo kwenzeka sekuthathe ukukhuluma khona sethatha. Ngiyabingelela abazali, ngiyabingelela nonke, ngiyabingelela nothisha. Siyabonga ukuthi sibone into kangaka yenziwa esiphumelele. Igama lithi sesiphumelele. Nizophumelela, mema uzophumelela. Siyabonga ukuthi sikhona kodwa kuqala nje kodwa hayi umfuzo ohamba ngawo hayi. Ngiyacabanga ukuthi abazali bayabona la. Okay, socela lana socela i-activity nje kancane othisha. Ikupimbizo nakha. Ikupimbizo nakha. Lapho kunamile ama-practitioner ayathokoza. Ashayinenene, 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 ashayinenene ayathokoza. Bazali, ngoba nathi sisebenza ngeingane sibuye senze isokwazi senzele ukuthi silandele age yazo ukuthi sibe nganazo asiculi nje bacula serious sonke nathi sibuye singene ezintweni zabo senzele ukuthi bebone lento esithi abayenze nathi siyayenza. Ngani wami lahlika ngani wami lahlika ngani wami lahla ngani wami lahlisi ngani wami lahlisi ngani wami lahlule ngani wami lahlomuntu ngani wami lahlabo
Siyanibingelela abazali, sibingelela nonke, nosingawo, nabo bonke abakhona nje. Siyanibingelela egameni lenkosi. Njengamanje sizonika abantwana bethu izitifiketi zabo. Ukukhombisa ukuthi bebesebenza la ekhaya, akubona umkokotelo, kodwa bebesebenza. Akubona futhi ibhokwe lezi, ngoba kuyethiwe kwenye indawo hayi bo azikho iy'ngane lana zibhokwe. Hhayi cha la akuzona ibhokwe nazo iy'ngane siyayibona. Nengane futhi uma iphinda igama ziyibona kunyakaza. Noma-ke uma babiza bavele ngazathi umuntu awubizile. Kodwa okay-ke siyaqala la ukubiza amagama ethu biza abantwana. Soqala ngoNinela Dalinxebo. Uthisha uyanikiza-ke mzala ngoze kumemezela. Uyasondela sisha usathe Ninela Dalinxebo avele. Alandele uGazu
Jabula ngendlela engafani. Alandele umsane sisanda. Uyalandela umnguni lwandle oluhle. Okay, yalandela nyembe mina ngibingelele kakhulu bazali njengamanje zokwethula isikhulumi sosuku lo sithulayo NNMP Ncube. Ngizothula isikhulumi sosuku okuyena ozosebenzela usuku lwethu sizwe kahle hle ukuthi atigqikisi yokuba kwesana yini kahle kahle inkosi nakho konke. Okay, lo ngizobethula manje Ngizobethula manje wazalelwa eKing Edward's Hospital waqala amabanga akhe aphansi eseyathuthuka e-preschool waphela umatric waphothula umatric wakhe eKusasalethu High School. Waye-experience-ke education wenza level 1 in early child development la okusekhuluma khona ngabo laba. Waqhubeka wenza level 4 ePholosi College of Education. Waqhubeka esebenza eNkulisa eziphembeleni asekushawo iminyaka basebenza kulabo 17 years yale eziphembeleni crash wenza no module in ECD ngaphansi kwa unlimited child. Ekugcineni ubese qashwa unlimited as a field mentor. Should you know bese qeqesha nje la kuma crash onke nje uqeqesha uyelo ubenza naye la kuma ECD onke asemkhanya kuhle. And then currently ubuye abe facilitator ufundise level 1 and 4 5 lo engiza naye isifundisa nje sangampela so we must build yeah lo engizombiza njengamanje uyezibhalelisa naye uyalenza njengamanje la ukuthi iqhithi lowo ozoba isifundisa sosuku uMiss KN Mkhwanazi. Ayeye siyaphumelela ayeye siyaphumelela ayeye bangana ayeye ngenzani namhlanje bangana ngenzani ngiyakuleda bazali ngibingelele kakhulukazi nina belungu balolu msebenzi ngaphandle kwenu ngeke kuze wenzeke lo msebenzi. Siyabonga nje kakhulu ukuyikhomitha kwenu emsebenzini wokuthi abantwana benu uma beza la ninyakaze. Niyazi ukuthi ayikho into enyakaza ngaphandle kwesente,
kakhulukazi njengoba inkulisa ingakaxhaswa. Kodwa umsebenzi wenu wokuthi umcimbi uzobe khona amandla enu siyabonga kakhulu. Ikhona noma sikhathele kodwa sizofika izolo besisemarisburg ngiyogqokisa othisha engibafundisayo. Sibuye ngo-12 emakhaya kodwa nje ngathi ngosiyami sizosupport ngoba kubaluleke kakhulu ukuthi abantwana laba befunde. Lokho enikwenzile ngifuna ukusho ukuthi nenze khona. Ingane lokho eningakhona isencane lisho njalo iBhayibheli lethu lithi khulisa ingane ngendlela okuyothi noma isikhulile ingasuki kuyo. Uma yakhe ingane uyishiye ekhaya ezabanye iziyiswe enkulisa ziyagrade yahydrate iyohleze njalo ingane yakhe ingalokho kusalele emuva njalo. Tshela nomzala wakho lo eyakhe esahlele ekhaya ukuthi hey ziyabuya kakhulukazi manje sekune-NCF bayazomisa sebehamba ama-workshop ama-education ama-ECD akusafani nakuqala sasisho uNomathemba kuze kushona ilanga nathi sasiwuzwe ngababesifundisile Shango Nomathemba uduke ngithi leyo pressure ayikatrainwa lokhu kuNomathemba nje January to December ngoba njengamanje ithi NCF yethu uJanuary abafunde lento kade libezwa beyisho abayifundi ngoba sekuNovember benzela nini umsebenzi kaJanuary uthi term 1 ingane ayizazi igama layo isuke nje kudila nayo nje kuthiwa all about me ayizazi yona ukuthi intombazana noma umfana iyazi ukuthi ingathi manje ubani igama elikhe ubani igama boy lento esishe emakhaya ayisafuneki manje ngoba lo mntwana uyaphi nje manje uyabona uwaneni uyabo ithile uzofike lapha ubizwa kuthiwa siphamanga du ejulele ngithena uboy lokho aba uboy ezebena 4 years ingozi yeleyo ingane igcina ingasazi ukuthi kubakalani kanti manje la ecrash simfundisa ukuthi aqale ndazi i-first name yakhe ekwi-ID lokho ebizwa kuthiwa dube Amanda ecrash But if you go and have exercise like I said, say as good I can give you. Njoba besho months of the year. Ngini ingane engakaziye police. Ifana nathi ofika ukhale nje oqala ukhaliswa abantu nabo awubazi. Nalokho kuthiwa ume uthisha awuunderstand uyamazi umama wakho unjani. Nogogo uyamazi. Lona kufanele kuthiwe umiso lokho ephambili kwakho vele usidinga isipilo kwaze kushaya u12. Ukhaliso ukuthi uhlukene nefamily. Lapha sebevele bethi bye yesikoleni mina umuntu uhamba nabedrobheni ethi mama nangumisi angishini yababona ukuthi sekukhona ukukhula sebeyazi ngesikolo bekade ningane ehlezi ekhaya ayazi yona isayokhala ngoJanuary ngeke labo bafica bekhaya lo thena efika ngisathi yongibhalisa wena ethi mama nangu ayabo hawu sekungowaphi lo ayabo athi nangu nospecific uyabo ubona abangani bakhe abefunda nabo kuphi enkulisi iqala ingane isikole isithande khona lapha iyasithanda isikole ingane ifundi ungene eklasini ngeke ngaba seklasini ka grade up uyayibona ingane engasuke enkulisa nengane esuke ekhaya ave ihlupheka ingane engazange isenkulisa iqala lapho nje ibona ukuthi mina ngemva kwezinye mekhulunywa ngo-months of the year ayazi ukuthi kukhulunywa ngani zicekethe lezi njengoba kade zisha nithi 2 days of the week yona yazi khulunywa ngama-shapes lezi yona yazi ukuthi ama-shapes ebenze njani kanti lezi sezazi nokuthi i-circle imi njengani i-triangle imi njengani bese uyabona lapho ingane ilahleka i-self-esteem yayo izazi nje ukuthi ayabonga bangangami khona ebesiklasini lelo kodwa mina ngazi mhlawumbe kuthiwa hamba sibanbanosho lona kade esho myself manje ngokuthi kwa-grade akuzobe esiqela uzofika musho azasho ngisho uthisha wakhe ngoba neni kuyijwayele uyenzile lo ngayenzanga bayisephi inyembe ziqathaphi ngoba akayazi le kusaka nobuso babantu kumaphambi kwabantu kanti lo kade senkulisa uyasizakala uyakhula okunye-ke othisha siyabatraina masibatraina othisha kuthiwa bathi laba bafundile bafunda holistically masithi holistically sifaka onke ama-development adingakala kumntwana physically kunabazali abasathi angifuni mnyama ingane engcono kuhlale esofeni mayikuba thi uyaphi ezakwamakhelwane nkosamzini esanonyihale kudlala nomngane ungaphakathi akafuni umama ngoba akazi ukuthi ingane yakhe akayidevelophi physically uma izohlala esofeni kuze kushone ilanga iphini kuthiwa ingangcoli no-anti osiza uyazi ukuthi ayiphumi le ngane phandle fanele ilokhu iklini nje
izoba clean but ayidevelop, ayikhuli, kunezinto okuya emzimbeni wayo engakhuli. Ubona ingane ikhonqela imijikelo lapha icrash, uyibone igijima ibhubhana, yonke leyo nto iyakhulisa iy'cubu zomntwana njengoba bengaka. Nonenkinga othisha njengoba sibathatha sibuyisa ama-training, sibafundisa uku-observer, abone ukuthi why le ngane noma kugijinywa nje yona hhayi ayigijimi, le ngane ikhona inkinga enayo emzimbeni, physical wayakwazi ukuyibona, emotionally kunabantwana abaguli ngenxa yokuthi basuka kude. Thola ukuthi umntwana la ahlala khona mhlawumbe abazali yabona bayishayela amanzi la ashisayo, bethi mese bewashayele nomunye ezwe efuna ukuzwa amandla komunye yabo. Nengane izofika ekheshi implement leyo esuka la ekhaya ngoba ziqhamuka from different families. Nobani uza nemfundiso esekhaya kuyo. Othi besadlala nje ushiqopha wenza le yanto ngokwazi ukuthi into eyenziwa. Laba bayakhula, njengoba bekhula bayakopela. Ngendlela abayi-facts ngayo bayithatha njengoba into enjalo bayilise kuphi phambi kwabantu. Bese ngithi kodadewethu laba bangane iy'ngane zami ngimdala nokuthi ngizathini. Khona yabo nje la iy'ngane mengangiqhamuke iy'ntombi ezalwa zingangani ukuthi zingangani. Iy'ngane zabo kunalo mkhuba abawenza amathiwa wo-Valentine, iyolova ingane uyophela uFebruary kuze kube uManji. Ibuye ikhemisi iphela. Tshela mina ngoba ngikutshelena ngathi uThem 1 uney'nto zakhe, uThem 2 uney'nto zakhe. Yabona nje mawuthi ngizobuye ngiyifake noma ngoJuni. January ingane ifunda ukuthi yona iwubani, ingeyakwabani, izizofunda ngefamily, yazi amalungu omndeni. Itshelwe nangokubaluleka kokusizana komndeni, ukuthi imndeni iyanakekelana, umama usiphekela ukudla, ubaba uyasebenza, ugogo asixoxele ney'nto. Uyabo iningi into efundwa ingane ngoJanuwari, February, March, kuThem 1. Badile nalezo zinto baqede kuzongena koma-senses. Azi ukuthi kunamehlo kufanele abanakekele kanjani, amehlo awokwenzani, iy'ndlebe ezokwenzani. Yonke leyo nto ayifunde kungena i-festival yakhona kuze kuzophetha nge-festival ne-season, azi ukuthi kuleyo season kwenzakalani kuleyo festival. I-festival yokuqala nje ijwayele ukuba u-Good Friday. Tshela iy'ngane about Good Friday zithi y'hamba zemakhaya uyoyiza umama enye sithi nami ngifuna ukuhamba. Ingane ifile leya pain khathi begweba isiphambano batshela ukuthi kwabethela uJesu esiphambanweni ngalolu suku, zikhule esikoleni uJesu bambethele esiphambanweni, zenza yonke leyo nto. Kuyitshela ngoJesu ukuthi uNkosi uJesu yabulawa kanje. Enye yazathi kimi mina ngangavele mbisa ngaphoyisa mina, kanti babengaphizi ngani. Ngithi mina babishayela kwaphuma igazi namanzi kodwa wayengenzanga lutho bangani. Uyibona ukuthi ziyayifila lento, seziyayizwa nazo iphatheke kabi. Mina ngangavisa ngaphoyisa mina. Angithi-ke njalo iyafunda ingane siyayikhulisa, masithi holistically nangokomoya ikhule ingane. Ekhaya bezwe ingane sithi ngaphambi kokuthi sidla sibusiseni. Akaze kubusise muntu kulo muzi. Abayazi nesonto, abazi nento okuthiwa ukubusisa, ukuthi konke ukudla sinakho nje tukhona. Kodwa manje wena ingane yakho imiqhamuke enkulile siyabusisa. Lokho nje ngisho ngashiwe ingane ngakho uJehova uyayizwa. Udlule lapho ingane iyofunda uThem 2. Term 2 sisuke singena kwi-environment. La ingane fanele yazi ukuthi inama-houses. Kale khulunywa ngobungozi obuseyindlini. Kukhulunywe ngayo lento leyo. Uma le yakho kade ingekho ngoJanuwari ayisazi-ke ngayo. Size sibe nama-baby dolls kulama-resource center kubanika bona. Inomfana, inentombazane. La uthatha uyibeke lapha asifundisile. Ubone ukuthi uyazazi yini ukuthi uyini. Ngithi akho umuntu ozodonsa omunye umuntu akaye kunodolo okubili bakhe. Uzotsho futhi ukuthi why yena yekulo nalonto yakulo bese bethe bhuba yogcwala ngapha okunamantombazana khona. Ngisho boy bafica khona lapha emantombazaneni bese ngithi okay akusadluli umuntu lapha nendawo. Bese ngiyesa ngizoma nabo ngiyagumula unodolo ongenalutho. Ngithi sonke ngapha bangana ngithi sinje asinalutho nje sonke thina ngoba thina siyini singamantombazana ngapha abafana. Uyombona notho ngapha eseyithintethe. Eyithinta ufuna nokubaleka manje siyabona ukuthi awu khathi mina ngibe wrong. Yonke into yabo kuthiwa they learn through play. Awubafundisi be-serious ngathi varsity. Ufunda kwabo bafunda ngokudlala. Lesikhathi bemhleka nje eyithintethe
Ngithi mina ngingathinta nje bangani. Sonke ngapha asinalutho nje ngapha thina ngoba singogela ngithi. Uyathinta manje uyazi ukhona into ekhona la. Ha, umisi uzozethinte mina ala hoshekele emuva. Uyabona. Uzohleka ekuthathe samhlalo kodwa kusasa ngeke aphinde aye kunodoli wamantombazana ebeyene yini eyumfana. Eyiphike yakhe ingane ongayisanga ngoJanuary yokuthatha lokho. Kufundwe ngama-parts of the house, kufundwe ngobungozi ukuthi endlini kuney'ntambo yikagesi mngane wena ingane nje ayidlala ekhishini. Kuney'ntambo yikagesi, intambo yikagesi uma isikekile utshela umama awuyithindi wena. Awudlali nangamabhodlela, awuphuzi nento ongayiboni ukuthi uphuza oparafini. Ekhishini azidlali ngoba kunamanzi abilayo. Ayikho njalo yakhe ingane kufunda u-term 2. February-ke hawu uyasilaya-ke lapho. Sifunde nge-transport ukuthi i-protect-e kanjani ingane emgwaqeni. Ama-stranger iqaphela abantu engabazi. Ingane amane kunokho umuntu nje siyovula emnyango. Ayazi nokuthi ubani. Mhlawumbe iyodwa. Kusasa sirepiwe, kusasa ithathwe eziy'moto ey'ngaziwa. Ngoba kuvele kwathiwa uswidi. Yagijima yayewuthanda. Size sifake ngisho ama-rhymes ayixwayisayo ukuze zikhumbule ukuthi kuyingozi ukuya kumuntu ongamazi. Ezambi zake zanqaba imoto elimele umfana ephukile. Wasethi hayi ngizocela umnikazi wemoto angithathele isiquza nje sika sensizwa umnikazi wemoto. Ngenxa yokuthi akekho umalume zathi ingane nje. Manje ugogo ukuthi misa ngiyazi le ngane ayifuni ukuya esikoleni ngithi mina kwenze njani? Uthi ithi kune-stranger. Angazi ugogo yini leyo naleyo. Uthi iyabaleka nazi seyibuye zagcwala la ekhaya ithi imoto ishayelwa i-stranger. Ngathi good. Okhomba ukuthi ngizayizwile impela ngifundisa ukuthi imoto nje imishalo umuntu ongamazi noma ngabe ukunika ama-chips noma ngabe ukunika ini uthi nje cha ugibela imoto kamalume lo maziyo ukuze ninganqunywa ningathathwa beyongibhengula benzele into ngayo kuney'gebengu namhlanje umuntu ongamazi nje ungamvuleli fana noma kunokha nje indoda ethile tshela umama tshela ugogo khona umuntu osemnyaka hhayi ukuthi ingane igijime yovula emnyaka ayikho njalo yakho sifunda yonke leyo nto leyo siyadlula ku-term 2 siqhamuka ngo-term 3 ngizothini eripotini sekufanele uthisha abhale iripoti enhle ithi ifika nile ngane kushiwo myself ayiwazi bethu banigama lakho ngilikhaya yayibona ilimele leyo ngane kune-term engayitholanga ngoba no-term 4 suke sesifunda ngey'lwane eziyingozi iyazi ukuthi imimbula intshe ngisho lapha phansi fezela umuntu owetinyela izoyithola into eyifunayo. Uma kuqhuzela inyoka fanele iyazi ukuthi fanele ngibize into omdala angiyithinti u-term 4 yenyoka siyifunda lokho nje ayizazi yona ayazi ngakho niyabona ukuthi iy'ngane ziyalimala. Term 1 u-education uhlele ngale ndlela yokuthi sisizakale ingane yonke into ingabibikho la esala khona. Siyabonga-ke bazali, siyabonga kakhulu nje ukuthi nezinye iy'ngane niyayi-enthempulisa kancane kancane othisha sobatotobisa siba nama-workshop sibe nama-training bayafunda njengoba nizwe iy'ngane zenu zisho kancane kancane zizokhula ngonyaka ozayo zibe ngaphezulu kwalezi angithi mhlawumbe bazobe futhi sebeqeqeshwe yabo siyilethe iy'ngane zifunde ngoba kubalulekile ukunika ingane isinkwa sayo sakusasa. Unayo ingane ezifike ko-grade 4 uthi ayazi ukuthi bathi i-basic yalahleka phansi indlela afunde ngayo phansi uma engatholanga okuyikhona khona seyohamba ngokupheleza njalo iklasi udlula ngokuthi ezeliphinde ayiphindi lezi uma ifundiswe kahle ayiphindi ziyadlula uzwe lokubetha ayimisa umuntu wakho angivele ngihleke kancane ayimisa umuntu wakho hhayi lokhu waphuma ngo-1 aze kusho uqede umuntu yilokho-ke bazali siyabonga kakhulu. Okunye kokugcina uma becela phela othisha ngithi ngikhuluma kahle anginazi angifani nakini angazi uma ngiyakhokha noma ngikhuphi kodwa uma becela kunesidingo ayikho into egijimisana njengepolisi especially futhi uma ungakafani ngoba usuke ufuna ukufana bekuthiwa khona okwenziwa lapho fulani u-100 ugijima uyozwa ukuthi kwenzakalani ubuye ubhalise nawe lokho bekuthiwa hambani ogcwalisa into ethile mhlawumbe hamba ogcwalisa into ethile fakani-ke lamasenti abafunayo abasiza kuyo yonke leyo ukuthi begijime ngoba ipolisa engayi kuma-workshop engayi lapho kufundwa khona iyasala igcine iy'ngane zakhona zingazilutho kanti omunye vele ethi akunandaba kukhokhwakhokhwana kanti inesidingo le mali ngiyigcizelele ngisho kulaba sebefandiwe ukuthi imali kahulumeni uyiletha ngokuthanda kwakho ziyaphela iy'nyanga ey'ntathu nazo ukuthi ikheshi leya siyadliwa kunazo thothi imali ayisekho abasana kodwa nje basizwa le mali ekhishwa abazali besihlanganise ngeke bekuthatha umfazi wabantu akanasinto akanasoko uyomdlulisa edrobheni uhambisa lezi zinto
okuthiwa akayihambise lapha emnyangweni edlulisa impilo uyasibona imali ayikho akanazo wena ongithumile kuyaphoqa ukuthi inkulisa ikhiphe amaseti okunika lowo ikomiti ahambe lowo ikomiti ayokwenza izinto okufanele zenziwe enkulisa. Siyabonga abangani usuku lenu luhle iy'thombe zenu uma susikhulisile susibekile odongweni niyatshala ngalokhu enibenzayo ingane ithi ingaka yazi ukuthi khona isikole. Ngiyafuna nami ukuthi njengoba ngigqoke ijazi ngengaka ngize ngiyigqokise ngenganga lowo yamisa omude angithi noma nani nisebafishane ihalele yazi ukuthi kuney'tebhu ney'gaba esihamba ngazo sikhula kuyayisiza kakhulu iy'ngane. Kunama-skills amaningi eziwatholayo. Enye sibona umama bayinkinga namhlanje ngithola ukuthi uyothela amanzi ebhodweni loze uphume ngoba kayenzanga ishering. Kanti laba kuney'ngozi labedlala khona befundisa ukuphila nabantu uphe ukuthi uma uphethe nothapha ama-chips amakhulu ekhipheni lodwa anike omunye akhande ubungani. Khona abantu abahlale behlingile mina ngiyihlekele ngoba ngazi ukuthi umuntu uma ehlingile vele abe mubi kakhulu angazi ngoba njani-ke mese kuthiwa ehlingile. Ngihleke ukuze bethi ngimuhle yabo. Umuhlingile vele ube mubi kakhulu. Khona nje into ehlala nje. Ngisho ngathi hawu usabona iyichizi nje. Ufanele wadlala ukuthi babayo ohlale emumusha. Kanti walahleke esephansi akatshelwa bafundi abendaba befunda ubungani. Khona ikhona okuthiwa ufantasy ungangena wena ekhekekayo bayadlala kanti hayi ukuthi bayadlala bayafunda uthisha uya-observe njengoba bedlala ngalama-blogs uyakwazi intoni ukunika omunye noma ukuhambela kwesakha nithi sibakhipha kulo mkhuba ukuba wogele yonke intela ikhaya uhlala nobhuti bakhe badala konke izinto elakuthiwa ekadele onke ama-toys abuyayo akabhoyi uzothi uma efika kulabo afake iphupha ngoba ufuna yonke into ize kuyena mina ujwayele ekhaya siyamkhipha ebangani siyahlephulelana abangani siyaphana omama bakusasa laba ngisho obaba bakusasa laba abefundisi laba bakusasa khona yonke into la siyakha ngendlela esakha ngayo-ke kufanele sibekelelana inhlambi ingabi bikho ekhaya ngokuthi uma efika ekhetha ube uyeyedwa uthukayo siyekhetha siyithuka inhlambi sebemceba-ke la kuyaqhumisa nje kodwa phela akayikho wrong sebesilanguage yasekhaya ngithi ekhaya bayayithuka nenhlamba nobani ubizwa ngento ethile nje nobani ubizwa ngento ethile leyo nto iyabulala ey'nganeni ngoba laba siyabaka bonke abakubona nikwenza phambi kwabo bacabanga ukuthi kunjani kuhle ngixwayise-ke ey'nganeni zami lezi ey'zala laba ngithi nkosi yami uma uya kwi-Valentine umthatha umhambise endlini yakwagogo ngoba nalo muntu oyekwena ufake esihlathini uzothulelela nengane la yonke into eniyenza ingane sizoyiphathiza phambi kwethu ngo-9 ekuseni kanti wena lezo beniyenzane ngo-11 ebusuku noma ngo-12 ngiyayibona ingozi laba bayithatha njengoba injani into bezoyenzaphi esikoleni kuleli yakhona kunekhona elimbi bayalazi ukuthi isho kuthiwa u-make believe or ufantasy kulelo khona ingane yenza into eyifundiswe uthisha uma kuphela lokho kuvuka ekwazini kuvuka ekubonile ikwenze njengoba kunjani ave bebamba lapho ngeke ngaphikiswa womunye ngiye kwenye inkulisa bengiyo-assessa khona uthi ngithi mna njengoba ngingafica bekhuluma ngoba bekule theme yokugcina bekhuluma ngey'lwane zasendle ukuthi inyoka yathi wemisa inyoka ikhona kodwa engasiyingozi akhuluma izinto ekuzisiyikhaya yathi ikhona kodwa engasiyingozi ngithi nenjani engasiyingozi yathi ehlaza yasekhaya angithi ngibona izwile ekhaya ngithi inyoka iyingozi yokuthi imazi inyoka yathi lutho misi yangena ekhaya ngithi mina yenze njani wathi yangena yahlala inyoka wathi ugogo singayishaya hawu nangayishaya ngempela ayenzani lutho njengemisi ayenzani lutho kuvele nje ugogo wakhuluma nayo wathi hambani bathi wathi ugogo hambani bantu abadala siyamesaba ngithi nesiyenze njani uthi yavele yayihambela nje misi yayishayani ayenza niyabona ukuthi yonke into eniyenzayo ngale ekheshi bayazi yonke kodwa ngangithi uma bengena nje bengena emnyango mhlawumbe uzokhokha i-school fees ngivele ngihleke ngithi ukubuya yazi kade ishiwe ingane yakhe ngabe uvele wathumela angaqhamuki ngoba kunento eqeda ngiyenze ngithe uma ngibuza ukuthi uyithatha phela yathi umama nje benza nobaba benza kanje hawu akwenziwa phela la esikoleni leyo bese yaqhamuka nani ngizomkhokhela wenza njani hayi right
isishobonga asiyigadeni behavior yethu noma laba bayidlela into zabo ukudle kodwa uqaphele kulapha into ozoyenza phambi kwalapha qaphele ukuthi into oyenzayo isifundo esihleli kulapha bayithatha ezithi bayizoyenza beyenze phambi kwabantu usuyaqoqeka-ke ingane yakho uyeyodwa nje thuba inhlaba inemkhuba ingane kasibani ayithathi phansi ingane ibonile nyayiboyingozi yena nibathathe nje hamba kwagogo mkhulu hamba kwagogo bese ukhululeka-ke yabo sale ukhululeke sehambile lona ukuphi usendlini kagogo ngoba uma nizolala naye ku-one room ama-facts lawa ngizole umshele kabe nangicathini nama-facts lawa bayithatha njengoba indlala into bayithi iqiniso kwabanye abantu siyabonga kakhulu. Bazali kunephathi engiyithandile nje ngumisi wengane yazi ngiyithandile la phathi ukuthi ngisho kuthiwa siyacela xhaseni ningathi we sebefuna imali ungayi hlala phansi ulovisi ungabalovisi yambona umuntu olovayo ngoba esikoleni njalo yambona nje isikofu akalovu ngisho imvula sihlala naye nje dalisi sihlala naye siyabonga abazali sibonga nje isikhathi senu nokusithemba njengey'ngane zenu isixhase kakhulu bafethu siyabonga sebelambile-ke nabo kade ngitshela nje uma ncane ukuthi ngisakusekhona ukuthi esiswini besisacela umiss Ncube asibizele ama-present abo sesebalungisele ekhishini Kanyeni kwenkosi zohamba, hamba sizohamba, hamba sizohambe kuKanyeni kwenkosi zohamba, hamba sizohamba, hamba sizohambe Ubuphelele Media.